Guys, nibonile ubaby mama kaRobert Marawa uthi ufuna 29,000 every month. Yazi umubi lo mntwana esikhuluma ngaye. Lo mntwana le ade ku-Generation. Bathi uZoe. Ade ku-Generation. Cabanga. Yo madoda. Lo ade jola noJack Mabaso, lo mntwana noSlender lo fit lo. Lo nginayibunu but ufit. Ufit akanambela akanayibunu but yena ufit. Ukuthi uRobert Marawa uyathanda ilenda mse phela thusi la mntana noZoe hayi uzitha mkhulu manje uzitha lo date kulukuzana lo date allegedly bekajola noTawu Mahali cabanga ilenda bazithanda kwi-industry ilenda lisandani ilenda kangaka kwi-industry madoda nithanda abogirl anizochoma ngabo nithi hayi this girl, I'm dating this girl because it's hot. And manje kunika inkinga man 29,000 every month. Yo iningabi lo mali. Ngathenga nemoto ekasi yaphuma. Iginsa laphuma iginsa. Stolen ngale 29,000 yaphuma mara sikho lapha angipromote ubutsotsi. Manje singasho nje. Yaphuma iginsa phela lapha. Imoto fresh njengale body yalomntana lo uzitha. Cabanga mfethu Robert Marawa. Awunenyuko uthiyami unenyuko. Ngicela unginike lenyuko, unike nami ngenza my podcast. Nibe mnandi nami yo cabanga silene so and mfethu yazi mfethu nasekasi mfethu yabona nasekasi abojita amabhaya bathanda ilenda mfethu ngoba bona labo sichuma ngabo sibreaka ngabo ukuthi yabona ntwana ngiphethe silena boy no those things and abantu ababhaya bamitha ekasi ilenda ithi ufuza azimithi kakhulu unless ke awasitholanga isilenda ke wathi akhe athi ngizibambele sasitufuza lesiyane ngathi umakhathe buswini yabona yeah man abantu ababhaya bathanda ilenda just for to brag. Why abantu bajela abantu just to brag to other people? Ungamthandi mntana abantu umchamela ibusuku bonke, peeing on her, but you don't love her. Manje intombazane mongayithandi isho ukuthi you don't love this girl. Ungaloku ubhizi uyichamela manje yayihlambalaza. Ene phela manje basayimithi seyinomntwana. Ubani intombazane umjito ezoyithatha le ntombazane le? Uyithatha ubani basenomntwana nawe? Thina sifuna abantu abanabantwana phela namanye amadoda bengashadiwe hayi futhi wes bakiwidow ayibakiwidow phela seka return soldier seka retire bathi labo chill labo ba retired slay queen bathi baqeda ukuretire baba izangoma hayi bona baso retire leze woman become isangoma njengama slay queen abo sayimbuch uzothi basakafika 30 years uzoba seka retire naye seka isangoma athi ayive calling yo lamantombazana lawo why niso mantombazana why niso niyaplaga and nithanda ukuplagana emadodeni niyaplagana mara mangathiwa kufuneka ama-cleaner kufuneka ama-security anifakani mara emadodeni ukuthi hey Chicky Tiger in ubani Mr Naiju or ubani uyafakana yabona khona esinye iskandali sesenza ka few years ago cabanga ama-Nigeria bebhukhe abantomazane kuba model cabanga and njengoba babhukhe as ama-model bafika laphana sebabakhumula amaphenti manje cabanga 8 girls more than 10 guys bechamiswa ama-Nigeria ivuke kanje ivukile kanje the whole night ivukile bechama strong bechama ethi izanda tatazela nje bileni tatazela ithi bechama amantombazane bechama becamiswa ama-night cabanga usuke eNigeria from your own country uyochamisa amantombazane ala phela kuthiwa amantombazane ala yintombi nto according to my Nigerian guys kuthiwa South African girls are virgins noma sokuthola unamuntu ayingakho bathi ama-Nigeria baphethe upipe so babengena kwintombazane yakho mina into mangathiwa intombazane kuthiwa intombazane kuthiwa ijole eNigeria angeke mina ngijole naye ngeke umuntu odliwa umuntu onopipe upipe angeke phela mina ngijole naye ngizomenzani ngizozimchamisa lo muntu uqiniso eNigeria ngisakwazi ukumchamisa lo muntu akasenagesi asina electricity asohlala eNigeria yini mina nami akasenagesi umuntu that's why labo chila bona ngegesi sebachami bomlokuzana uchamiswa amafinga say4 guys ngazodlala amantombazane eziphatheni kahle guys otherwise ngene uthola umshado guys please subscribe to this video. More videos are coming guys. Yo